Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyichiyana nesizulu ke kuthiwe akubongwa ukufa. Yebo, isimo ke la khona kusuke kudlukele ke ilunga ke lomndeni emhlabeni. Kuyaye kungasho ukuthi ke siyabonga, kodwa kuyaye kubongwe ke isenzo. Nanoxhaso elisuke lenziwe ngabantu ukufake akubongwa. Ziningi izinto ezitheke zenzeka ke emngcwabeni kaSiqiniseke, ezinye ke zazo yilezo ke abantu bekade bengazilindelanga ukuthi ke zingenzeka emngcwabeni walensizwa ke nokhese encane. uSiqiniseko Mvelase ubekiwe ke usukunikelwa isolo ngomhlazi u8 lapha ke kuJuni. Lensizwa ke ibekwe ke ngesizotha ibekwa inkampani ke lapha yazabangcwabe amathole funeral okuyinkampani ke lapha ke ebambiseneke nomthandeni ezintweni ke eziningi. Kanti ke futhi inkampani ke le okuthiwa ke ilandwe ngumthandeni yathi kumthandeni mayibuye izokwazi ukuthi ke ibeke ke leli lungu ke lapha ke lanike labalandeli ke bakaMaskandi kanjalo ke na ku TikTok ngesizotha. Kodwa ke futhi okubaluleke kakhulu ukuthi ke kunowesiliso bekade ke khuluma ke lapha ya otheke waqinisekisa ukuthi kuyanxusa ukuba lapha ke eGoli izinduna ke mazikade ke mazisukume ke nokho zikwazi ukubona ukuthi ke zingalikhuza kanjani lolu dlame. Lensizwe iseyathi ke bona ekukhuleni ke kwabo bekade ke kune Chiefs ne Pirates kodwa kaze kuze kube khona into yokubulala nokudubulana ngenxa yokuthi ke kunalento ke yamaqembu yabo East no West. Uthi ke yonke lento yasuka ke mhla kuhlukaniswa ke phakathi abalandeli ke bakaMaskandi. Nakuba ke kunjalo lensizwa ke ithe ikhulume okuningi yathi umuntu ophuma ekhaya makazi ukuthi kuphumele ini futhi ke makazi ukuthi ke umephi wayise futhi ke cela ukuthi ke abantu bonke mabazazi ukuthi ke banemndeni yabo abayisebenzelayo. Nawe wena ojabulayo njengoba ke namhlanje kuhlangenwe ke kanje kuyesa nakwena. Lensizwa ke nokho ikhulume ke yabonakala ukuba ibhlungu ngempela ngaphakathi ngoba ke vele bekuyisimo ke lesi ke buhlungu. Kodwa ke futhi situsiwe ke isenzo ke sikamthandeni sokuthi asukumelekele liqhawe futhi iqinisekisa ukuthi ke liyangcwatshwa kahle ngesizotha njengoba ke lincwajiswe lapha okomnumzane womuzi. Nansi ke lensizwa izikhulumela ibonga kubantu. Ngibonga kakhulu kuma Red Nation ekade ngibabona la. Ngiyabonga. Ngifisa futhi alalele kahle lo myalezo engizowusho ngoba njengoba sila emakhaya mina ngizonitshena ke thina singomahlalela abancane nje sihlalela la ekhaya sikhe eMagoli. Kunabafowethu abaningi abaseGoli. Amabhinqa aseGoli kuwona waseGoli. Awase KZN onke. Amabhinqa aseGoli alikho ibhinqa laseFosrolas. Alikho. Bawomkhaya bonke basuke KZN, ma Red Nation. Nabo bonke labenabo lapha yana. Yini ngiphika ama Red Nation ukuthi amabhinqa akho laphambi kwami njengamanje ama Red Nation. Ngifisa le message kungabe yakho Red Nation kodwa kube umuntu owumZulu ophuma ekhaya washiya unina noyise. Ngabe bayaphila, ngabe sebalala uthulini lomhlaba. Kodwa uzwazi ukuthi nje ubuseGoli uphumele umuzi kayihlo, uphumele umuzi amawabo. Mawufike eGoli, obaba bazokhumbula. IGoli aliqali namhlanje. Lidala. eGoli kuhlangana izizwe nezizwe zamakhosi ezibuya kwaZulu Natal. eGoli kuba khona induna zezinsizwa. Kunezimpi ezike zasuka eminyakeni edlule eyaziwa obaba. Ezinye zazo lezo zimpi zasuka eGoli. Kodwa kwaqinisekisa ukuthi kufanele eqine isandla ebuholini obuyizinduna zezinsizwa. Namhlanje ngiyanicela abalandeli bamaskandi nathi singabalandeli sila emakhaya. Nathi sinabantu esibaphikile ukuthi ayileli iqhawe lami yize singekho ku TikTok singekho active. Kodwa makukhona lapha enishayisana khona ningabafana babuye KZN nonke. Sondelani ezinduneni zezinsizwe eziseGoli. Ningawuhlukanisi uMaskandi nobuholi bendabuko ngoba uMaskandi uwumculo noma uwumculo ophethe kakhulu isintu lapho wena uzalwa khona. Makudlala uMaskandi nje. Uyazi umfana oyibhinqa makudlala uMaskandi ukuthi ungathi khona intuthwane ehamba emhlanje. Akubona umculo wokumodela. Lo wamculo ukuthi umuntu wentelezi ungafaka uMaskandi kusuka intelezi egazini. Ngakho sondelani ezinduneni zezinsizwe. Makukhona ningakuboni kahle
Asingabuyisi nabantu abahambe ngenyawo zombili begoli bagibela. Kubuye sekukuthi sekufanele sizokhetha amabala ngoba sesisaboba. Ngiyanicela ama Red Nation phambi kwethu njengamanje. Asikwazi ukufinyelela komthandeni. Asikwazi ukufinyelela kwabanye abaculi. Kodwa siyafisa ukuthi nina nikwazi ukufinyelela kibona ngaba nifinyelela ngeselula. Ubumbano lwabantu bakwaZulu Natal namabhinqa akucace kube khona kubukeke. Asingahlekwa ezinye izizwe kuthiwe labo mabezokwenza into ithi yinhle kodwa bayifaka igazi. Ngiyacela kakhulu. Ngiyacela nje ukuthi akube kanjalo. Ebese ngicela ukudlulisa umyalezo ke. Awubhekile kunina ama Red Nation lo. Ubheke kumuntu nje othanda indaba nokuxovizwe. Namhlanje nje ngineqiniso ukuthi uVodacom no MTN no Cell C market yabi phezulu ukuthenga idatha lokungena ntambama. Abangenela ukuthi lapha bayokhuza udlala. Kodwa lapha kunomuntu owazi ukuthi uyinsizwa uzoba insizwa ngedatha alithenge namhlanje ngoba fanele ayokhuluma into wrong ngosiqiniseko siqeda kumbeka. Akumnandi ukuze umuntu egqaja ngokuthi uwumZulu kodwa bephehla udlame engathi amaZulu abantu abalwa zonke izinsuku. Zithandeni mabhinqa kithi. AmaZulu iwona isona sizwe esisahlonipha ubuholi ngisho ubuholi bendabuko thina ithina kwaZulu Natal sisenesile sikwazi ukusikhothamela. Ezinye izizwe ayinandaba nobuholi bendabuko. Asiphatheni ke sikuhloniphe esikwenzayo. Njengamanje umculo wakithi umculo wendabuko ungenhla ngisho ko hip hop ungenhla kwayo yonke into. Senzani mase ufaka igazi? Angenzela ama Red Nation angenzeli wena la. Namhlanje wena usunomuntu omaziyo owenze lento uyomgagula ku TikTok. Wenzani? Wenzani? Thina kokwethu ukukhuluma kuphelele la. Mawuhamba nalento ozobuhamba nayo angikwazi yokufikisaphi. Asingazenzike ngathi bafowethu kuhle ukufihla umuntu. Singawubona umcimbi kamfowethu usiqiniseko ukuleli izinga. Uzuncome ngoba thina abantu siyayincoma into ebhedayo. Ngaphansi kwalobu buhle sihlangene ngabo la kunomuntu ongekho emhlabeni. Musukuphuma la wena uyothi bekubhora noma bekumnandi ayikho into emnandi la. Ayikho into ebhorayo la. Uma kuukuthi lesi simo usibona komunye umuze bese uyagiya uyadela wena. Uyadela wena. Ilawo mazwe ngishiya nawo angisho kubantu abadala. Abantu abalapha ku TikTok majority yabo abantu abasebancane. Abantu abazelwe wobaba okulindele ukuthi kusasa sizobona umakoti kuye. Kusasa kuzovuka umuzi wakubo. Hloniphanani bafowethu. Sondelani mayingekho induna zensizwa manje egoli hamba nobekana kumanje. Ukuze nikwazi ukucontrolana insizwa icontrolani induna mayingekho. Ngiyaxolisa kakhulu ukudlalela ithuba lo myalezo bengifisa ukuphathisa. Uma nikwazi ukufinyelela kiwo wonke lamaqhawe aphezulu eniwaziyo ukuthi ngikhuluma ngobani. Okuyibona amaqhawe njengamanje anithatha nibeka kule level athatha uMaskanda ubeka kule level. Kwaze kwahlukana kwathi wakhona oEast no West. Thina sizaloku khona oKaizer no Pirates ngeke usibone sibulala la indaba yeChiefs nePirates. But I think now ama leaders lawa leader lama groups kumele abe khona abe visible kuma social network ukuyikhuza lento. Kwake kwalo abalandeli beChiefs nePirates kudala kodwa kwadinga kuIvan Khoza noKaizer Motaung ukuthi ababe united uqala. Mani okwazi ukubajana ngelinye ilanga izukusiza lento. Umculo wabo siyawuthenga siyawuthanda senza yonke into kodwa kumnandi ukuthi sizoba nemicimbi efuzele ngoba nakho sithenga umculo wabo. Mayikhona indlela ukuthi abaphumela obala bayikhuze lento. Angifuni ukudla ithu
Kathi ungimemeza foka ekhaya. Ngithena kuqhubeka izipha ngazi noma sekuphelile yini. Ngibone uhamba nobheseni la. Usunga. Okay. Ake ngiyeke awuzi kimi. Leyo nto ubuyenza ayizile kimi. Iyenza nje uyiqede, musuyiqedile uzoyidirect emndenini wakaZulu. Uzocela ubaba umnguni, baba kaNokwanda. Makukhona ingubo ezizipho nanti ayisayide engilikhombile ngicela kuyiwe khona. Nisiphathele lemiyalezo bafowethu ifinyelele emaqhaweni ethe siwathandayo. Ngiyabonga kakhulu. Lensizwa ke nokho iphinde ke futhi ke yacela ke kubona bonke ke abaculi ke bakaMaskandi kakhulukazi ke laba ke okuthiwa ke baseqhulwini lokhola ke noma kabathathe kuMaskandi bawubeka kuleli singa bawubeke ke kulona. Uthi ke nembala uMaskandi kusuke elinye ke isinga futhi kabathi mangabe ke bekhula wawungekho kulona. Kodwa ke emva kokufika ke kwalezi inkunzi kaMaskandi uMaskandi kwabe kusukhuphuka uba kuleli singa lekulona. Uthi ke lokho kwenzakala njengamanje uma ke nabo bengasondela bakwazi ukuhlangana beyikhuze lento. Uthi ke bengayibukeli ekudeni njengoba yakusenzeka kubalandeli ke bayo kuzohamba kwenzeke kwabesende kubo ekhaya yilapho ke bayobona khona ukuthi kahle ukufake komuntu akusiwona umdlalo. Ngakho kuyanxusa ukuba mabasondele nabo ekuthenini ke balikhuze lolu dlame ngoba vele banawo amandla ukuthi ke balikhuze udlame. Wacela futhi insizwe yesegoli ukuthi uma kuyikuthi kazi kabi bikho insizwa ke noma izinduna ezimelene nje lapha ke nokukhuza abantu ke bakwaZulu ngoba babevele ayevele khona ama hostels zazivele zikhona insizwa kodwa ke umuntu nomuntu lapha ephila khona ngeke kube nomuntu ongaphezulu kwakhe kuyena yena osuke emgadeli ukuthi mangabe ke phuma endleleni ebese ke emkhuza. Lezo nduna kuyacela ukuthi ke zibe khona uma kuyikuthi bezingakabekwa azibe khona induna ke egoli ezokwazi ukuthi ke zikhuze ke lolu dlame ngoba lento iya ngokuya iyasondela noma ngabe kubane emndenini ke wakhe. Uthi ke sibukele ekudeni njengoba kuyenzeka kubalandeli ke bako TikTok kuyenzeka kulabo abantu abangabalandeli abaqhelene ke nabo kodwa kusasa iyokwenzeka kunini egcekeni ilani uyayibona khona ukuthi iyaphuma esandleni uma ke inje. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.